bona bazongena nenkonzo emva kokuba ubaba uNkalo esebafishane sicela ukuthi amabutho angacela hlehle kuze omama Ehlala impela bakwethu bakhululwa nje le ndawo engaphambi kwenu kufanele qhamuke omama besiphithiphithi nabo bezokwenza isandwich sabo. Umntwana wami ni uphi? Namabutho azokwenza njalo. Impela kakhulu ukushesha ngizo zombili wonke. Isikhathi asekho sihamba. Manene nje, manene. Tondela ngino. Ngicabanga hayi. Wena wesilo. Remember
Badonse bayenapho. Uzabashekela badonse bakhuphuke bayenza. Badonse bakhuphuke bayenza.
wisdom to foreigners. Hence, to this day, Zulus don't share secrets of the nation with strangers or unstable characters, even within families and clans. Greek writings, which are ascribed to Hermes Trismegistus of ancient Egypt, postulate as follows regarding what the ancient Egyptians called Mat, what the Abenguni called Ubuntu. Quote, the divine mind, Ubuntu, is wholly of like nature with eternity. It is motionless in itself, but though stable, is yet self-moving. It is holy and incorruptible, and as Zulu is spoken mainly in KwaZulu-Natal, in Gauteng, in Mpumalanga, in Limpopo, in Cape Town, in South Africa. Beyond South Africa, this is Zulu is spoken in Lesotho, Eswatini, Malawi. It is also spoken in Zimbabwe, Mozambique, Mozambique. Although Zambia is not listed as a country where Zulu is spoken, there are first names like Tandiwe, Jabulani, Nigiwe, and surnames like Zulu, Ndlovu, Venya, Mlam, which you find in which were handed down to generations without writing them in before. The first knowledge of domestic and wild animals which a Muslim have, the enormous vocabulary they have related to the colors of skin and shapes of horns, of pack, resonates with the world of insights which the San people also have in this regard. Amazon of their segment at different places according to these differences. We still have major segments of the foreign segments and specific places in South Africa, in spite of the intermingling, urbanization, and industrialization and colonial policies. There is demographic abantwana bonke basezinkulu siyathokoza ukuba nani kundaba ezithabulula kangaka emlandweni wesizwe sakithi. Angibingelele uNkulunkulu wesizwe samaZulu, umntwana wakaphinda ngene inkosi yesizwe sakaButhelezi ephinde inkosi ingelelile usihlalo isiqhubeka nohlelo lethu oluhambayo ngalendlela eliyiyona. Umhlonishwa uBamela uthe angasalalanga inani labo-deputy minister abakhona phakathi kwethu bawu-24 baphume ngobuningi Silo. Ngathi kwathina kaze si-acknowledge uNdlunkulu kaMayisela Silo, asifisa ukuhlawula mesifike eNdlunkulu uNdunankulu wesilo saseSwatini. Ngawuhlushwa abamayike ngathi asizwalanga ngathi sikhona former president, uformer upresident Thabo Mbeki uyingxenye yomcimbi, former upresident Jacob Zuma uyingxenye yomcimbi. Siyaqhubeka nomsebenzi wesizwe, sifisa ukuthi sikhuleke on a congratulatory message aqhamuka from His Majesty the King Mswati wesithathu. Siyacela ukuthi sisinikeze isilo. Bayazi abangangwani ukuthi kwenziwa njani uma kusukuma isilo sakhona, sifisa ukuthi sinikeze isilo sizokwazi ukuthi bayingxenye esibethela phakathi. Kazonti umhlomolo
bakaZulu inkosikazi uMhlambulu bonke bantu abenkosi bakaZulu bondaba Your Excellency President Ramaphosa dimenywa letibalulekile nani nonke bakaZulu nani nonke bekunene sindlusela kakhulu koZulu nazi namhla ukuthi kubekwa kwenkosi kubekwa kathi selifikile nathi siyajabula sibakangwane ukuthi sibe emkhathi esinwenwe nabo kubekwa inkosi inkosi ayibekwa inkosi ubasi sigaba sekuqala sokuthi We will now take this opportunity as Minister Dlamini Zuma, no Premier way to hand me over the certificate so that I can hand it over to His Majesty, the King. Iphumile ilanga kaZulu uyasayina isilo esikhulu siyabonga kakhulu asibonge umongameli wezwe Matamela ngomsebenzi omkhulu kangaka osenzela isizwe nathi sikofakazi sibonile isitifiketi sikhulu sihle singaphezulu kwaZulu emakheni usuku olukhulu kakhulu siyasibona isilo namhlanjena sesosukumisa ijaji uMuhe ngoba usuku olunje luyisibusiso kufanele kusayindwe phansi abekhona ofakazi hlangana ipeni no-ink uma uZulu ejabula uma seliphumile ilanga siyafisa ukuthi asondele uMuhe noNdunankulu bazosenzela nje umcinjana akhulume ngawo uDr. NDZ nomongameli wawuphetha umcimbi nje omncane ozokwenziwa uMuhe Shono wethu
Esithubeni lapho isilo sizoqinisekisa khona ukuthi ke uma ngabe sesiphethe sizophatha ngendlela efanele naku section 17 subsection 5 walo mthetho ke uAct 5 of 2005. Sizocela ke isilo noma semukeliwe ngokusemthethweni kahulumeni umvelqangi asihlanganise sikwazi ke ukubasihole isizwe ngempumelelo nangokuthula. Wena wendlovu, wena wendlovu, wayethe this great moment. Members of the Zulu royal family, members of the Swazi royal family, members of all other royal families. Honorable Minister, Mina besilo ngiyathoza ningahlala phansi. Mphathi wohlelo bohlelo sizwe sikaMageba, mongameli mhlonishwa ubaba Mutamela Ramaphosa, mongameli wezwe lase South Africa, ngoba ngikhuluma nje osukwini lanamhlanje uphakamisa ukubonga okukhulu ubashophu baba uMahoba labo engibabizayo njalo ngoba ngikhuluma ngabo nebesilo abadlale indima neqhaza elikhulu empilweni yami
nekubambisaneni nesizwe sonkana kanye nami ngoba ngedlula kubona nje kanjena indlunkulu izongixolela njengabasekhaya ngizogcina ngayo. Ngithokoze kakhulu ngiphakamise ibandla likhulu eqhaza umnumzane Patrice Motsepe alidlalayo esizweni sabaZulu nesizwe zonke ezinye ngobukhosi. Ithi ngonyama induna yomtswana. Isipho sesibili siqonda engonyameni uMswati umlesa kube umhlaba bayethi isipho sesibili siqonde kumengameli wezwe umnumzane uCyril Matamela Ramaphosa ongameli. Isipho esiqhamuka isipho esiqonde ana sitheke isilo angifundela amazwi mabheka. Sithe isilo angifundela amazwi ngenkathi simembesa umntwana. Isakho Mageba. Sithi isilo samabandla sithi isilo samabandla ngentobeko phambi kwezinyanda ezulu zesihlalo nendlunkulu yonke ngethula kumntwana okwaphinda angene okundunankulu kaZulu lesi sikhumbuzo ngithakasela kuze kube isibuko nabakwezinye izizwe sibazise ubukhona balobu bukhosi siphakamisa iflege nase-Afrika Mageba sithi silo siyathokoza ngoba isikhumba sebhubesi umntwana uyahlonishwa ngokumela ubukhosi besizwe sikaZulu namhlanje na Mageba. Uhle kakhulu namhlanje Zulu kaMalandela othola isipho loyagiye engathi umfulo washamanzi washamanzi ezintabeni kwalo bamba fulo washamanzi shamanzi shamanzi sifisa ukuthi sikhiphe ama-announcement before
Anihlabeleli noma yini kunamacilo alapha ekhaya esiwahlabelela manje ungabalele ephumeni lomhlaba.
anganyakazi nje amele khona. Futhi cela sibone phela nathi amaphoyisa Aningavimbi cela amaphoyisa angasifiki ngonyama isebantwini babo cela amaphoyisa angasifiki asifuni sinyikanyika asifuni sinyikanyika Kade silwa nani manje sekuyinina futhi manje nabani Yeah.
Uhlangene Amabutho. Siluma phakathi kwamagisi wamaqandasi inkonjane edumele ezilini unobona muva ngoshaka mtayisabela kwephesheya solukazi zosala emanxiweni nawumapheshe usala emzileni siyikhuphulane ebongesikadaba siyikhuphulane